Omunye wabaholi be-EFF uchazile ukuthi bazokwenzani la estation samaphoyisa eDobsonville. We are here to open up a case, but this is a national program. It's a national program and I'm only a regional leader. I don't have any authority to address you. But what I can tell you is that wait for the leadership is coming. Ilungu lenhlangano ye-Operation Dudula ebelibonakala ukuthi lithukuthele lithi osombusazo ibona kanye basabalalisa izidakamizwa ezindaweni zasemalokishini. But body politician uthi osombusazwe badayisa izidakamizwa ubuzileke ukuthi kuza kanjani ukuthi osombusazwe baphelekezele umuntu ozovula icala elithinta izidakamizwa. Leli lungu likhale kakhulu ngomholi we-EFF uJulius Malema lathi ke bamvotela kodwa manje sekunguye owenza okuphambene. Yena Malema uthi uMalema bamvotele kodwa namhlanje wenza okuphambene. Leli lungu le-Operation Dudula lithi bewumphakathi bamangele ukuthi bangavulelwa kanjani icala kube kuukuthi balwa nokusetshenziswa kwezidakamizwa. Umphakathi umaketi uthi umphakathi umangele namhlanje ngoba bavulela icala bevulelwa abantu abadayisa izidakamizwa. Labo bantu abadayisa izidakamizwa bese kwa umuntu waseParliament. Umholi wako Parliamenteni. NginguKalvin Nhlanhla kwizindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli.